ngithe sibuyela kancane kulento yokusindiswa komphefumulo. Haleluya. Sibuyela kancane kulento yokusindiswa komphefumulo. And last week sixoxele kakhulu bazalwane. Ziningi izinto esikhulumile ngokusindiswa komuntu. Sibukile ukuthi iyini inhloso yehlane why uNkulunkulu kwamela ba try isihlane for 40 years. iBhayibheli livezile ukuthi bazalwane angazi but ngiyacela lokho angikusho ake sibe ngabazalwane who study the word of God. Khona umunye umfundisi othe ungabe umzalwane ophila ngamavesi othunyelwa yi-internet every day. You can't survive on that. Yabo lesikhathi osichithayo lapha kwa TalkTalk ucofa. Same energy chithe manje uvula iBhayibheli. Akube isikhathi sakho noThixo. And please be intentional ngokufunda iBhayibheli. Mawufuna kuba intentional ngokufunda iBhayibheli uthi ufunda uphethe notebook eceleni ukuze whatever the Holy Spirit drops in your heart as ufunda you write it down. You even write ut lento engiyibhalela isuka from iverse elukuthi ade ngilifunda ubhala iverse nencwadi nechapter. Siphile ikhathini la khona sidlisa ukudla singaqonda ngithi bazalwane. So yonke lento affecta ngisho ingqondo yethu. Bazokutshela othisha la endlini ukuthi ingane ifeyila kanjani. One of the contributing factors ukudla okudliwayo. Uyabona? Ukudla okudliwayo. So ke akukho esizokwenza but please I know ukuthi omunye uzothi mfundisi mina ngiyalifunda iBhayibheli but ngithi ngiyoqeda sengikhohliwe ukuthi bengifundana. Ezinye zezathe mhlawumbe ake ngifundise kancane. Ezinye zezathe edala lokho is to approach ukufunda izwi without a mission in mind. Yini ngifuna ukuyiachieve? Yini ngifuna ukuthi mangilivala iBhayibheli ngibe sengiyazi. So you begin uqala wena uyibuza imibuzo right. Yabo? But mawuzolifunda for the sake ukuthi I'm a Christian and ngicisha unembeza ukuthi naku sekuphela iviki iBhayibheli ngalifunda. Whatever you read uzoyikhohlwa vele. But mawuyofunda izwi, mawu-approacha izwi likaNkulunkulu, yiba nemission engqondweni ukuthi yini engifuna ukuyazi la. Yini engifuna ukuyifunda la. Once waba nemission in mind, uzohlala la eduze nenotebook yakho. So whatever you study and umoya ongcwele aqathaze into ethize, you write it down. You write it down. Uyazi ukuthi amavesi angaphumi kalula engqondweni yakho ivesi oyifundele wena la ithinta impilo yakho nevesi elafundiswa la ithinta. So uyabona into ekwazi ukuhlala kuwe nengaphumi into ethinta inhliziyo yakho. How much more if every time you study utstudishela ukuthi akuthinteke inhliziyo. So sometimes akusiwa amademoni enza ukuthi abazalwane bakhohlwe mabefunda. Simple, ukungabi ne-strategy mawuyofunda iBhayibheli. Number one, ngithe you must purpose in your heart. You must be intentional. Kumele ube nenhloso, kumele uhlose ukuthi ngizofunda izwi. So ngizocisha kwa data, ngizoyivalela, angifuni ngisho nokuhlala phambi kwe-TV. Then you begin to study. 2, as ultadisha izwi, sometimes you pause. Then you begin to do a meditation. To meditate on what you are reading. The Lord is my shepherd. I shall not want. You can take an hour even praying on this.
The other time wenza leyo nto wenzani? Eliminate the spirit of doubt when it comes to God providing for you. So even kuma season where you feel ukuthi ngazathi there is a shortage empilweni, even neholo alifuna ukucover izinto, when you begin to speak this, uNkulunkulu umalusi wami, not isalary, uNkulunkulu umalusi wami, angiweswela. Yabona, the time uyikhuluma phela bazalwane wena ungumoya. Izinto empilweni yakho ziya ngokuthi what did you provoke in the spirit as a spirit man. Mina I've seen God providing for me imali ngekho. I've seen that. And angikhuluma ngeprovision ka5,000, angikhuluma ngeprovision ka 7,000. 15,000 iyali ingekho ebank but ngenza izinto ezifuna 15-20,000. Bengenayo but I had a big God who is bigger than money. Bazalwane, iprovision kaNkulunkulu inkulu kunemali ocabanga ukuthi uyayidinga. In fact, yi provision eyenza ukuthi le mali oyidingayo itholakala. So when you are a spirit ungumoya, nomhlaba wakho ocontrol izinto ungumoya. So a spirit will only listen to a spirit. So the time you download le lizwi umeditate ngalo, uliphinda phinda enhlizweni yakho, ucabanga ngalo, uphinda upause ukhuleke ngalo. What are you doing? You are building a momentum in the spirit. Uyothi uyezwa amaqhamuka izimo sekulula ukuvela ukhulumiza undlule futhi ungana. 1 2 3 iprovision yenzeke. Akusiwumlingo but kuthatha i-effort ne-commitment. Hallelujah. Thathani bazalwane? Effort, commitment, ukuzinikela no ukuyibophezela. Yabona. So thina siyenza nje uthi hayi ngicisha unembeza. Ngisho ethandaza umzalwane akathandaza ukuthi ufuna uThixo. Uthandaza ngoba sekunento ethi awu kuphela impela u2 days nje ukholwa uthandaza. Then mase uqala uthandaza on account of ukucisha unembeza. Hayi ngoba uyisola uphenduka bese ufuna uThixo ngeqiniso. Usuyabona it's not difficult. But wena ongenzi ngendlela efanelekile. uNkulunkulu mayizokuhlaba enhlizweni ukuthi nakho kuphela iviki ungathandaza. He is not condemning you. Njengomzali usuke ekukhuza ukuthi kumele uyiyeke lento yenzayo. Or else mina nawe sohamba sidukelana. uNkulunkulu usuke ekutshela lokho. Usuke engasho ukuthi umubi. Usuke engasho ukuthi usathane. Usuke ekukhuza nje ukuthi mawungayiqaphi lento izokulimaza ohambweni. So first step mawusuqala ufila that wenza njani bazalwane? First step you just repent, Nkosi ngiyaphenduka. Ukuphenduka kusho ukushintsha indlela owenza ngayo. Wenze ngalendlela efanelekile. Ukuphenduka kusikho ukuyoxolisa kuThixo ndoba ubhaqiwe. No. Igama ethi repentance lisho ukuthi ukushintsha kwengqondo. Ukushintsha indlela obuka ngayo, ukushintsha indlela owenza ngayo, ukushintsha indlela, that is repentance. Repentance, it's not a feeling of sorrow. Hallelujah. Angithi ngiyasho bazalwane. Ukuphenduka akuyona ifeeling yokuyisola. Ukuphenduka kusho ukushintsha ingqondo. Okay, angenza isibonelo, angiyazi akekho njalo la. You hate your fellow brother. Mhlambe because uyamonazela, mhlambe ngokuthi khona izinto anazo ufila sengathi nawe zikufanele, ngithi yabo. Then umoya ongcwele maye ekusola noma ekukhomba iphutha kuleyo nto. One uzofila sorry ukuthi awu iphutha lami selibonakela ngithi bazalwane. But akusho ukuthi uphi. Ukuthi you feel sorry akusho ukuthi uphendukile. Because you can feel sorry. Kusasa futhi you commit the same sin. Uphinde futhi uyisole. Kundlula izinsuku ithi sorrow ngathi yanyamalala. Uphinde futhi.
So ukufila sorry akusho ukuthi uyaphenduka. It's just a feeling, but that feeling mele ikholele kuphendukeni. Yini ukuphenduka? Ukushintsha ingqondo yakho ngaleso simo. Shintsha kanjani? Lizokutshela iBhayibheli ukuthi alume njalo uthando lwabazalwane. Oh. So angithandi ngoba ngenziwa kahle. Mele ngimthande ngisho ngiyathela ikhona ngoba lithe iBhayibheli alume njalo. Alungami ngokuthi izimo zithini. Angijabona? Lethama ulifunda izwi seyaqala ingqondo yakho yenze njani? Kahle kahle irepentance it simply means ukushintshwa kweperception yakho. Yeah, how you perceive things, how you analyze things, there must be a change. Uyakuzwa makuthiwa umuntu ungamboni lo muntu esalunga kanje wayengathintwa. Ubephihlize engakasizwa ngisho sonke istory esiphelele ashuda bhekele. Thuwe siyamangala masimbone nje. Lo mzalwane ngelinye ilanga wa understand igumbi lokuphenduka ukuthi into enjani. Yeah. So ngifuna ukuyichaza le. Ukuzizwa udabuka akusho ukuthi uyaphenduka. Lokudabuka okuzwayo kumele kube ama-ushers akholela ekuphendu. So ukuthi uzizwa sorry ngesono or ngento ethizo yenzile akusho ukuthi uphendukile. Kodwa kusuke kuzokutshela ukuthi you must repent. So abazalwane ke banaleyo nkinga. That is why ngisho bethandaza imithandazo yabo ihamba iphelele emoyeni. Imithandazo yabo ayibi na impact. Kwenze njani? Baphelela ekudabukeni. Kanti ukudabuka kusuke kukutshela ukuthi mawuqeda ukudabuka la go and change your mind. Change your mind ngabantu abakubetrayile. Change your mind ngabantu abakulimaze without a cause. Ngoba nawe at some point there are people bazothi na siyakhohlwa mase kulinyazwa thina. Siyakhohlwa ukuthi nathi kunabantu esike sabaphinyaza endleleni. And ukuthi nawe sewuyaphinyazwa akusho ukuthi uNkulunkulu ushaya revenge. Sometimes usuke kukhumbuza ukuthi lo muntu ombambele nawe khona okubambela kanje. So between you and the other person awukho umehluko. Noma ungayijustify ukuthi akufani. Offense is an offense. Sidila ngomphefumulo njalo bangikhuluma kanje. Offense is an offense. So nami kunabantu abathi mabe ngiphinyaza ngido nami sengizwe feeling engangayizwi somunye mhlawumbe ukuthi omunye azange angitshethe ungiphinyazile mfoka Dlamini. Ya ngoba akubona bonke abayokutshela mawubalimazile. Kodwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wekhathi zokwenza sure ukuthi along the way uzoyizwa le pinch oke wayizwisa omunye umuntu. And akakuzwisi yona ngoba esuke ethi uyaphindisela. Usuke ethobisa wena ukuze nawe mhla ulinyazwa. Ngiyacela amen la. Mighty Jesus. So ke please bazalwane, uma siphenduka khumbula ukuphenduka kusho ukushintsha ini. Change your mind. Mawazi ukuthi uyisigebengu emnikelweni ngiyabekisa nje ngiyazi la ekhaya hayi la ekhaya khohlwa la ekhaya khohlwa sineyinkunzi zabazalwane amabhozo okunikela yawazi amabhozo okunikela so angiaddress umuntu la lento engizoyisha akekho la in the name of Jesus Christ akekho la yeah la indlela bekho otsotsi bomnikelo khohlwa now ake sithi uNkulunkulu yakusola ukuthi uyabona ukuthi awunikeli or uyabona ekunikeleni kwakho uyarobha. Kukhona umuntu anikele kodwa anganikeli ngokufanelekile. Uma uNkulunkulu eqala noma umoya ongcwele uma ekuconvicta kuleyo nto when he begins to convict you
one sekumele ushintshe umqondo wakhe indlela obuka ngayo imali ngoba iissue la it's what bazalwane imali ngoba most of the time sinikela ngani ngemali so ake ngibekise ngayo mhlambe for someone ozothi phela ukunikela kusiya imali kuphela okay ke la eGreenland ngizobekisa ngemali so ngicela ukuthathe ke lokho engizokutshelela kona uma uNkulunkulu eqala ukuconvicta ngokunikela what is repentance lapho sekumele kuqale kushintsha indlela obuka ngayo imali ngoba kwakona ukuthi ugcina unganikeli khona ivalue oyinika imali nikhona bazalwane angikho ekunikeleni ngizama ukuchaza lento yokurepent so ninga kune value oyinika wena uthuma ubuka imali bese imali uyinika a certain value irepentance mayifika ichaza ukuthi sekumele ushintshe indlela onika imali ngayo ivalue because until you change perception yakho ngemali ilento yenza ukuthi uIsraeli njoba tesifunda last week lithi iBhayibheli iinstruction was very clear thatha okwanela indlu yakho yabona but khona babethatha more than okwanela indlu uNkulunkulu kwamele ashift perception yabo about provision lithi iBhayibheli ubethi mayefika endlini beba u5 but athatha izinto ezu10 ubethi mayefika lapha endlini afika izingwa zibe ungaki vezibe u5 lo munye u5 awuthathe ngomhobholo unyamalale uNkulunkulu ushintsha iperception yabo so ngicela ukuphinda kokugcina irepentance akusikho ukudabuka ungacabanga ukuthi mawuzizwa msorry ngento uNkulunkulu ayikhombayo kuwe kusho ukuthi usuyaphenduka cha ukuphenduka kusho ukushintsha indlela obuka ngayo izinto la adu nesizathu khona to hate you begin to love la adu nesizathu khona to reject uyaqala manje wenze njani uthi receive and I'm telling you ngeke ukwenze ngamandla akho le yanti ithatha umusa kuthatha umusa bazalo la uhambeni lokukholwa kuthatha ini umusa yonke into ithatha umusa uzobona ukuthi all of the sudden izinto that were so mattering to you izinto that were like a jewelry kuwe ziyaqala zithi come to naught yamuza uthini uPaul uthi after ngihlangane noJesu konke kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva yabo athi impela ngobukhulu bokumazi yena so in other words he says according to a degree engambulelwe ngayo ngoKristu zonke lezi zinto ade ziyijewelry kimi ngishaye ini ngishaya izibi sho njalo ukuthi ngishaya izibi no Paul wafika kwi level ye repentance now in closing lento ye repentance umuntu uyohlale ephenduka according to a level at which ube exposed enkazimulweni kaThixo kuya ngokuthi inkazimulo kaThixo umbulelwe ngayo to what extent kuleso sigaba umbulelwe ngaso uzophenduka up to that far iconviction iya ngokuthi uKristu kuwe ithemba lenkazimulo limbulwe kangakanani ingakho uPaul umuzwa ethi ukuze ngimazi yena namandla avuka ngawo kwabafile ukuze ngimazi bese athi uma kwenzeka ngimfuze nangendlela afa ngayo so ke repentance ukuphenduka ukushintsha ingqondo not ifeeling yokuyisolo ukushintsha ingqondo after sewuyizwile ifeeling kumele wenze njani shintsha ingqondo lisho njalo iBhayibheli lithi ukuphenduka okuya ngokaSathane noma okuya ngokwezwe kuholele kufeni
ikuphi kuyisolo kuya ngokaSathane. Yabona every time uzothi mawusesimeni bese uma uyisola bese uba khona into ethi ungaphindi uye enkonzweni uSathane lo. uSathane lo. Uthi ungabona amaphutha akho phakathi kwabazalwane bese uthi lento okukholwa ngathi ayingifanele vele nje mina vele kwasekhaya nje vele ubani wakholwa serious. Yazi ukuthi isoro elethe uLucifer because ufuna ukukubulala. But lithi iBhayibheli kodwa ukuphenduka okuya ngokukaNkulunkulu kuholela ekuphendukeni. Bese lithi ke nomuntu angeke ayisole ngakho. Usuzochecka ukuthi sekangaka uSathane ekuzama. Abaningi bethu la singafakaza ngaleyo. When you feel so low in life and defeated, ubuka nangendlela ohluleka ngayo bese uthi kwakusindiswa nje akungifanelanga. That is devil. Nemkenke, that is devil. That is devil. Suke seqhamukile neenyawo exathu ku-oil ongawazi uthathephi. Oh, animazi uSathane. Endoda ehamba phezulu kwa-oil. Balo abakuthiwa wayehamba emalahleni avuthayo ezulwini. So lo oil ngiyawazi suka phi after the fall. I've seen it ethi xathu mayisefikile. Utshelwe uyathi you are nothing. Yeah. What do you do masutshelwa engasathumeli kuze yena ngqo. Akutshela awulutho futhi ngeke ungenzele lutho. So bonke abantu abathatha intambo bayikhunga ngoba inkinga ziningi wayifikela yena qathatha wathi ngeke uzuye ndawo nempilo tshelwa yimi kwaNkulunkulu wakho ngeke aza kusise umuntu athatha isibhamu so uSathane uyakwazi ukuletha isoro ezokusekufeni but uNkulunkulu eyakhe isoro uNkulunkulu mayevumela isoro empilweni yakho isoro yakhe ihamba nothando lokuthi buye endleleni you are able to do what is right nikhona bazalwa you can do what is right buye endleleni selimakhelwane buye endleleni jethu ungayilahli buye endleleni yabona listen uyabona usuhamba ibanga elide ukuthi usungayibuka ngalendlela oyibuka ngayo manje buka izinto oyilwile ezithema ifika wafila sengathi ngeze ize inqobeke but buka namanje you are still standing and awumile kuphela usakwazi ukuvuka uthi uJesu inkosi ngiyamethemba that is a sign to you ukuthi ubelibe nawe till now belibe nawe till now. So ke kuyaphenduka lapho hamba. Ukuphenduka akusikho ukwenza into eright. Ngoba ungayenza into eright for 2 weeks uphinde ubuyele ubhema isinefu. Ungajahela ukuyokwenza first things first reprogramming of your mind. Mele ku-update we isoftware. Before wenza into eright qala umvumela uMongcwele akutshengisa ukuthi yimbi kangakanani lento. Yazi uMongcwele mayekudrillile wakutshengisa ukuthi lento yimbi kangakanani. Mawusuthatha isteps ukuthi ngenza ngendlela ehlukile you won't go back. Ngoba usutshengisiwe ubumnyama besenzo sakho. Usutshengisiwe ukuthi if ungasishintshi lesi senzo futhi sinamthelela not only kuwe but kuma generations azophuma kuwe even einganeni zakho mawukuthi unomntwana nawo. So abanye every time kukhonjwa into embi ujahela ukuyokwenza into enhle without a transformed mind. Izokuhlula bese uthi ukukholwa kwenzeka kanti awuqonda ama systems. So njengamanje nginifundisa ama systems. Mayezothi uNkulunkulu kurong ukugembula. Nenze ibonelo phela. Kurong ukugembula.
ngeke umane uvuka ukuthi hayi sengiyakuyeka. You are lying to your tongue. Mele uqala ukhulekela igrace ukuthi moya ongcwele ngambulela ububi balento. The time ekungimbulela ukuthi lento yimbi kanjani, that is where ingqondo iqale manje iguqulwe. Yeah, qapha ingqondo ukuguqulwa. Because uyishiya kanjani into ongatshelwanga ngayo ukuthi yinhle noma yimbi. Just because kuthiwa wrong nje sewuthatha Nkosi angiphiki ukuthi wrong. Ubungozi bayo bukuphi la? Awubuzi because you are challenging, but ubuza for deeper knowledge. Uma ongcwele kubuza ukuthi mangathi uyashona nje iyona inheritance ngoba character ongayishiyela izingane zakho. Kudilwa ngobubi. UPaul mayezothi konke ngushaya indiva kwahlalwa phansi office lika Thixo. Kwenziwa icomparison between izinto ezaziyigugu manje lasikhipha ezaziyigugu kuye noKristu. Kwabeka uKristu la, kwabeka izinto eziyigugu la. So uPaul akamananga nje overnight wathi konke kwakuyinzuzo. There was a sitting down between Paul and Jesus. There was a conversation between Paul and Jesus. There was a level of comparison. Kwathiwa ke zithathe lezi zinto eziyigugu kuyibekela wayibeka wasuNkulunkulu wathi ake ngibeke indodana yami nansi uKristu. Let us do a comparison. Mayingekho icomparison khohlwa. Uyolokhu wayidivorce into uphinde uyishade futhi. So lokho ayifaka incwadi yesahlukaniso 1 2 3 lume ngeenyawo uthando. Hayi ake ngiphinde. Yeah, ngiphinde sishade futhi. Somebody say repentance. Yeah. So awumani uvuke nje bese uthi ngiyabeka utshwala. Iqiniso lithi uyabuthanda bumnandi. Yeah. I've been there. Phela angisindisanga ehle ezulwini neBhayibheli bazalwane. Ngangibuphuza hot. Njoba nginitshela nje ukuthi eThekwini kunendawo ngithi mangiya khona ngishalaze ngibhekele ngithi yabona because asibudlubha khona. But uyabona so ngahlukana nabo ngibuza ukuthi uyabo futhi uyizwe feeling yokwehla kwabo ngokuhlukana kwama-brand abo. Indawo uyeki iyimbi uyeki imnandi but ngoba sekube ne-comparison you go for the greater value and uNkulunkulu is a greater value bazalwane. God is a greater value. God is a greater value. Uyigugu kimi. Angiyithandi lezi zinto ngiyayithanda. But uThixo yini? Uyigugu. There was a comparison. So ke irepentance la ekshintshweni kwengqondo kuhamba nokubukiswa izinto ezithizo oyithandayo bese kuhlalwa uKristu la kuthiwa ke buka lezi zinto oyithandayo ubuka uKristu. And you make a decision. Hallelujah. Ngicela ungipha uGalatia chapter 4. Moyo ongcwele. Are we learning bazalwane? Galatia chapter 4 verse number 19. Galatia 4 verse 19. Yes. Nasi sizathu esenza ngifundise with all patience kanje. Nasi. Nami ngiyathanda ukuvutha. Come on somebody, come on. High five somebody in the neck.
I love that. And uma ngimenyiwe ngithola ithuba Nkosi yami ngiyayizwisa. Yeah, nami nginazi ipoliyane, bakhona abazaziyo. Yeah. But mangifika la I can't do that because this is a house. There must be a building up, kumele kube ne structure. So ngizophola ngibande ngixoxe njengekhehle elidala. This is the reason why bantwana bami enginemihelo futhi ngani uKristu aze enze njani abunjwe phakathi kini. Ngicela ungiphi iTPT ingakho ke sifundisa kanje. Ingakho siba iziqila zomthandazo. Ingakho we sacrifice even our own body through ubungozi behealth emzimbeni yethu to make sure ukuthi wena kuwe uKristu uyabona. My dear children, but I agonize in spiritual labor pains once again until the anointed one will be fully formed in your hearts. Umbuzo ke kumuntu ofuna ukukhula useyayibuza ukuthi ngenza kanjani ukuthi umzali ngibambisane naye until lento afuna ukuyenza kimi yenzeke. That's the question ke now. Uyabona la uPaul he made it clear ukuthi inhloso yami ngani ukuba kuma labor pains ukuba senhlungwini ethize ngani ngilwizimpi ikhanda lami line prize in the spirit kuthiwa ongasitholela lo. Isizathu sayo yonke leyo nto uPaul andlula kuyo ehlushwe zingelwa eshaywa eboshwa yonke lento undlule kuyo ukuze ibandla laseGalatia kwenziwe sure ukuthi the anointed one that is Christ ukuthi abe njani abunjwe phakathi kwale bandla. Now umbuzo usuthi sikwenza kanjani lokho? Write this down. Don't worry media team. I know sizoqhubeka ngekudala. Number 1, akungabi khona ukuqhelelana kwenhliziyo phakathi kwabantwana nabazali. Disconnected hearts. Inhliziyo disconnected to one another. Usakhumbula amaprofeti ngifika kwaJohn. IBhayibheli uJohn lo mntwana mayefika uyophendukisela inhliziyo zabantwana back to the fathers, aphendukisela inhliziyo zabazali back to the children. So one of the things ezenza ukuthi uKristu abunjwe kulo osetshenzwayo kubiza ukuthi lo obumba uKristu nalo okubunjwa kuye uKristu inhliziyo zenze njani zihlangane. 2, yini eyenza ukuthi uKristu abunjwe ngempumelelo? Okwesibili, it's your loyalty, thembeka kwakho, not only to the man of God, not only to God, but also to the teaching, the doctrine. Bazalwane, funda ukunika isifundiso value. Buka ukuthi ebandleni lakho lele ababedlala ngalo kuwe, babedlala ngawe kulo. Buka izinto zakhona ezinye usayikhumbula till today, but bezingakusizi. Yabo? La kuthiwa nje bamba uKristu. Simple, bamba uKristu. Hayi khuluma nami bazalwane. Akekho engimgudlayo, ngiyakhuluma nje plain truth.
ukuthi abanye bethu basuka emabandleni la khona bebenziwa imkhovu. Yabo benziwa imkhovu. Sometimes bebenziswa izinto ezistrange but kube nzima to question leadership ngoba nabo bakhande imentality ethize kube ukuthi basatshwe. Yabo. But you were very faithful. Ubukwenza konke. Yabona. Abanye baphuma emabandleni la khona kuthiwa iviki lochatho. Zonke idliwa isipeti. Kushunqa imbiza la kube manzi phansi. Abesilisa besifazane kudlala idunudunu lapha. Namhlanje awuyenzi yonke leyo nto. Kuthiwa nje bamba uKristu. But it's very difficult. But leya nto athi ngakufaka ngisho ezulwini ubuzo recite ngisho imithandazo yakhona. Man-made prayers. Not prayers inspired by the Holy Spirit. Man-made. Ngoba ufuna ukukhandisa izotho esithize nestructure ethize ozothi umuntu mayefika kuso ibe nesithunzi into yabo. Wayibamba wagijima nayo. Namhlanje kuthiwa bamba uKristu. Hayi intaba. Abanye njengami baphuma ebandleni la khona bekuneyintambo khona yezungu ezikhanda khona negenqeza khona bangumsindo mawuthi akumithi keqe bewazi ngisho imithandazo yakhona ukuthi ithandazwa kanjani. Ubuneyiphike ezu3 esiyelo esinezinkanyezi esibomvu enesiphambano esibheke phansi necwezu lenyanga esimnyama esiplain thwele sike mawungekho right uphatheke kabi ufaka sona ukhulumisa umuntu mak 2-3 days lento mele ubuyenza futhi uyenze without any struggle. Namhlanje makuthiwa nje sino 3 days fasting eChrist domain we mama we Jehovah. Be faithful to the doctrine. Le value aduyinika le yamkhuba yesonto lakho lelo obona manje kwakudlalwa ngawo. Awuthathe that same value uyinike lokho esikufundisa khona la. Then uzobona amandla khona. Uzobona lo nkulunkulu wena okuthatha inyanga umncenga uthi akwenzele into ungakhuluma naye namhlanje akwenzele namhlanje. Lento ocabanga ukuthi uNkulunkulu ukhuluma noDlamini kuphela uzothi mawuthi akukhulume nawe. Bakhona sebehofakazi lento engisho. They have a walking experience ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma nomuntu. Akudingi ukuthi lo ngithi hey ngathi manje ngilunywa amazeze ambogeza mawulunywa amazeze. uNkulunkulu ukhuluma nawe ushaya igrocery lokuthi oh Lord yes. Okay. Thixo ukhuluma nawe ku traffic udriver. Yabona. Thixo ukhuluma nawe dressing room ukala ingubo uyibuka esibukweni axoxe nawe uThixo. Baba ukhuluma nobani lo yamuntu? Yama sothi hey. Sidlala ama gimmicks la. Hallelujah. So ke isifundiso osusithola manje lapha endlini sinike ivalue njengalokhu leya mdlalo uyenza previously ubuyinika ivalue. Musukuthi mawusufikile ezweni lenkululeko bese uvuka ubuvila. Ungalingisa abantwana bakwaIsrael. Bebe iziboshwa bese jele bebengalingi bequestion uFaro mayekhuluma izinto. But immediately sebesenkululekweni sebeyakwazi ukudelela uMoses. And bamdelela babona imangaliso. uFaro babonanga lutho. Kuphela nje bebencenga ibhodwe lenyama. Bebencenga isinkwa. But la enkululekweni babone amandla kaNkulunkulu ophilayo. But freedom bangayiniki responsibility for the freedom they are receiving. Khumbula sitheni last week. Inkululeko nenkululeko ukuze ikusebenzele mele ube responsible.
Must be responsibility. So this is what I'm doing, bazalwane. Yake ngifisa ukuvutha nami. Nime ngeenyawo. But ngiyake ngishiyela abanye abafowethu engibacelayo bezosho umoya akube yibona abanimisa ngeenyawo. Nami mangiye somewhere ngizobamisa ngeenyawo. Kodwa mangila endlini kumele nihlale phansi ngifundise. Yini inhloso ukuze uKristu kini enziwe njani? Bunjwe. So khumbula ke sithene ngithe number 1 senza kanjani? Inhliziyo yami neyenu ayenze njani? Ngingathi uma ngifundisa nguyala ngukhuza na urespond. Hayi kodwa nje lento mina ngiyizwa ngoba vele ezinye izinto keep them to yourself. Ungaze ngikuzwe mina ngoba uyolimala mhla ngikubuka nje. Uthi ubinki ngithi akuzoba right yas. I'm praying for you. Manje ngelinye ilanga wa responda carelessly kanti akusakhuluma uDlamini. Sekukhuluma umpostoli kuDlamini. Yeah. And izwe la kamoya liyingozi ngento eyiwana lithethelele. Hayibo ngani uje umuntu ongayazi. Izwe la kamoya doesn't forgive. Uma kune offense, a penalty must be paid. Thina sibona ngathi siyaphunyuka ingenxa kaKristu. Kwabiza ukuthi ulaka la kamoya lubhunyelwe kuKristu ukuze namhlanje masona sithi siyaxolisa kuzwakala. Ingoba uKristu ume phakathi kwethu neziphambeko nokuhluleka. Aw come on somebody. Ume phakathi kwethu nokuhluleka kwethu. And umhlatshelo awenza uKristu owaphakathi awufani nowabapriest iBhayibheli bengena kanye ngonyaka. But leyo nto ingakwenza ucabanga ukuthi izwe la kamoya is forgiving. Ubuzingelosi uKristu angekho phakathi kwazo noThixo. Till today ziboshiwe. And the judgment is waiting for them. Because uKristu when he was sacrificed wayenganikelelwa ingelosi. Wayenikelelwa abantwana babantu. So izwe la kamoya lithethelele ubobuza abathanda ukuseva ama downs. Angithi ngiyasho. Ubobuza abathanda ukwenza njani? Ukuseva ama downs labo kuthiwa bale. Ubobabuza. Kuhlatshwa aqedwa. But neinkinga kunokuthi inciphe. Ngoba manje emhlabeni kamoya there's no forgiveness. Ukuthethelela kuza ngoKristu yena yedwa. Makuthiwa kunomuntu osinike iavailability for forgiveness, it is Jesus. Ingakho mangimbuka uJesu ngiyangimbuke more precious ngoba manje ngibuka ubuntwana bami kwezinye izinto ekuhambeni noThixo. Ngibuke amaphutha ami kuba umuntu. So if uKristu bengekho esithombeni, you abaningi bethu ngabe we are history. But till today igazi lika Jesu lokhu lithe I died for them. Ngabafela. Therefore they are forgiven. Bathethele. But leyo nto ungacabanga ukuthi leyo nto don't think ikutshela ukuthi emhlabeni wakamoya kuyathethelela. Ngithi mina hamba obuza ingelosi ngoba uJesu mayelenge esiphambanweni wayengalengeli ingelosi wayelengela abantu. Ngithi mina till today zisaboshiwe. Ama watchers they are still arrested beneath the earth. And the judgment is waiting for them. Yo Nkosi uJesu. Okay, last week sikhulume indaba yokuthi what is the purpose of 40 years or what is the purpose of wilderness, right? Ngicela ukuthatha nje lo 30 minutes quick sifundise.
Okay, now what is the purpose of a desert? What is the purpose? Number one, it's about eliminating identity crisis. That is the first point. Ukuqeda lento yokungazazi ukuthi bangobani. Abantwana bakwaIsrael uma bephuma eGibhithe, ngicela siyibukele bazalwane. Uma kwenzeka umuntu ukuthi uma kuxoxwa ukwazi ukumagina through images engqondweni yakho, do that. Abantwana bakwaIsrael iningi labo abaphume eGibhithe, abaningi abaphume eGibhithe bazalelwe khona. Oh bazalwane, abaningi benze njani? Bazalelwe khona eGibhithe. So ayikho enye into ade beyazi except slavery. Indlela ade bekhuluma ngayo bebekhuluma ubugqila. Whatever they did, yonke into ade beyiyo, it revolved around ukuthi thina siyizigqila. So ke bebengakhona ukubuka beyond into abazalelwe kuyo. Ngicela ukubuza nje, let us bring this home. Ubani owayekhona la uAdam noEva mabo uma bedla lapha emthini okuthiwa kungadliwa kuwo? Akekho wayekhona. Sonke sithe masiphaphama empilweni, saphaphama singaphansi kwejudgment. Sonke la. Akekho uthi I know from the beginning ngangikhona ukunje bathi mabengi-offerisha ngathi. Akekho ngasho njalo. So nawe you are exactly njengabantwana bakwaIsrael. Njengoba de ngisho ukuthi abanye benza yonke lemkhuba. Yabo. Ukuzalelwa kwi-environment yokugqila ilento ukuthi umuntu azi ukuthi inkinga amaziningi phuza utshwala and drown your sorrows. Impilo yasebugqileni le. Uma umuntu ekulimaza nawe menze njani? Mlima. Uma umuntu ekuzonda nawe turn back the favor, mzonde nawe. Ya umzwise into akuzwisayo ukuzalelwa kuphi? Ebugqileni. So ke lo 40 years ipurpose yawo was to address indaba ye-identity crisis. Bekulungiswa lento ukuthi abazazi ukuthi bangobani. Ngoba for the longest of time abantwana bakwaIsrael bebegijima ne-identity wrong ngabo. Ingakho uma beyohlola izwe lithi iBhayibheli bazibona bengangezintethe. Because i-mentality yaseGibhithe ikufundisa ukuthi you are nothing without your master. Abanye baze bangena lenkinga kukho ukukholwa. Ubone lo mzalwane uyamthanda uNkulunkulu futhi uyakholwa impela. But uma sekuza ekuthena zazi ukuthi ungubani, there is a certain level of paralysis. Ubonke impela lo mzalwane ngicela ukusenzisa leli gama ningixolele mawukuthi lizozwakala kabi, but I don't mean to disrespect. Omunye umbone impela uyathithiza, udidiza impela nje. Into simple umbone ukuthi ubamba uyayeka. Kwenzakaleni? Identity. Ukuzalelwa ebugqilini, ukhule ebugqilini kwenza ukuthi ungazazi ukuthi ubani. Even izinto onamandla phezulu kwazo zithi uma iqhamuka wena uyibona ungenamandla ngathi izona enamandla. Yabo. That is why sinabantu abazukuthi i-value yabo it is based on ngifundele ini, ngidriver ini, ngisebenza phi, ngihola malini. Yonke leyo nobona umuntu okanjalo oyiqala ngaleyo nto kumele wazi ukuthi unani.
Identity crisis. Akusibo bonke abafuna imisebenzi nabapheqululayo empilweni ngoba bethi nje impilo ayiqhubeke. Abanye they are trying to find their identity. I've taught this section 1. I've taught this sisetendene soul seed. Ngakufundisa sisetendene 7. Ukuthi uma usumntwana kaNkuluNkulu akusiza izinto ezilethi value kuwe. Wena onika izinto ivalue. Ngaze ngenza isibonelo ngathi umuntu oyaziyo lento singamthatha simbekela egqoke iskipa sika 80 rand. Sithathe ongayazi lento ocabanga ukuthi impahla emnika ivalue simbekela. Masibabuka labantu ababili umuntu that will be glorious lo weskipa sika 80 rand. Ngoba uya understand ukuthi no akuzona izinto ezilethe ivalue kimi imina enginika izinto ivalue. Singahamba ngeemoto ezifanayo same color same everything but yomntwana kaNkuluNkulu inento ehlukile ukuthi konke ehlukile ngale moto hlale ngiyibona zonke ezimhlophe but le khona lento ngayo kwenzakaleni ma umntwana kaNkuluNkulu you are carrying value. Carrying value. Value yakho awuyinikwa ukuthi udla kuphi ushopha kuphi. No ngoba zonke lezi zinto ziyeswini lithi iBhayibheli ukudlo kwesisu nesisu uNkulunkulu yokubhubhisa kokubili. So it means it holds no value. But into eyivalue kuwe uKristu ithemba lenkazimulo. So ke makuno Kristu kuwe olithemba lenkazimulo yonke into efika esandleni sakho ithola ivalue. Hayi ukuthi izinto eziza kuwe yizo ezikunika ivalue. No. I always make umzampulo ngebhubesi. Ibhubesi kuyadinga ukuthi liyiprove bazalwane. Into enika ibhubesi ivalue ukuthi liyazingela, liyabhonga. Ibhubesi lingashongo lutho, ipresence yalo iyakutshela ukuthi this is a lion and if you play around you will die. Lingashongo lutho, ulifica nje lihlale likubuka kanje. Yindaba, ivalue yalo it is so high, 50 rand. Angakhala amafoni hayi kuwe. In fact 100 rand. Ngizobamba lelo wash let keep. Letha nefone. Ngizowenza umzampulo ngawe because you are my son. Thank you. Until I get this 100 rand ekuyithole lesinto. Hallelujah. Fake silent. Ya ingaziphindi ngikhalele mfethu. Noma ungathoba haphe vala ulethe. Ukuthoba kwakho nje ngekukusiza. Isipoko esingafi uyayibona? Ikhala ngisho icofu, usabe uthiwa icofu iyakhala. Usuyiswishe off. So until I get my money say. So bona ukuthi wenza kanjani. Futhi angiyibekela ipulpit iba delivered le phone ngoba. Right. So ke lapha yaku eliminatewa in bazalwane identity crisis. Bafowethu ake ngisho kanje. Kubalekile ukuzazi. Konke engiyiprovile last day unyaka usuzophela ukuthi kunamademoni kuwe aguqiswa ukuthi uyazi awuthandazanga. Immediately you begin to recognize and acknowledge ukuthi ngingubani kuThixo. Those spirits begin to bow. Awadinga ukuthi waconvince. Nikhona bazalwane? So there is power ekuzazini ukuthi who am I? There is power.
Kunemimoya ezodlala ngawe simply because they've discovered ukuthi uyadwanguza mase kuza kuyi-identity. Ngisho uthandaza bazalwane, ama-demon they can listen to prayers. And they can see umuntu othandaza engenasi isambulo not ngoNkulunkulu kuphela ngoba iprayer sometimes for prayer to be effective akumele ube nesambulo kuphela ngoThixo yiba ngesambulo nanganawe othandaza phambi kwaThixo. Yamuza uJesu uthini uthi baba mayizovusa uLazaro uthi ngiyabonga ukuthi mina ungizwa njalo lento yokuthi ungizwa njalo wayechaza ukuthi I am your son. No father can deny a son access to the power. No one. So ukuzazi is very important. So that even kuthiwa kunabantu babekezelelayo awubabekezeleli ngoba mhlambe uthi uncenga kuba nabo empilweni. Ubabekezela because you know who you are. And you know the impact you carry kubo. Until mhlambe God says, batetele manje. Batetele. So kubalekile ukuzazi. Once wazazi uzoshaya imthandazo enembile. Once wazazi your faith before God will be without question. Once you know yourself. You should know thyself. Know thyself. Know thyself. Mangithi zaza angikhulumi ngenkani ukuthi uyi first born or uyi last born. No. Ngikhuluma ngokuzazi according to Christ revelation. Yeah. Mayizothi uNkulunkulu awusuye umsila wena, ngikwenze waba inhloko. Leyo nto isho something ngeidentity yakho. Yeah. Mayithi lo baba I can do all things through Christ. Oh okay, I can do all things. I can do all things. Kusho ukuthi ke empilweni yami ayingabe bikho vocabulary ethi I can't. For the fact ukuthi ku exposewe kwi space sami kusho ukuthi kunama capabilities I can perform this. Lithi iBhayibheli umprofeti uElijah uma ethandazela imvula. Oh my God. Lithi iBhayibheli uthe mayeqeda wathumela inceke wathi hamba otshela inkosi uAhab ukuthi ayigibele ikalishi njengamanje igijime ibheke kwi-castle because lemvula ezayo is too much. Angikho ke lapho. Lithi iBhayibheli lo baba lo yena he madoda angini manje bebeqoka ngalendlela uyabona thiwa wakhwicwa ingubo zakhe wazithi ngqi then he began to run thiwa ijubana gijima ngalo lalindlulele ehash. Now thina ke basiyayenza research eBhayibhelini ngafuna ukuthola ukuthi ama commoners ebehamba ngamahashi ahlukileni kunamahashi asebukhosini ngathola ukuthi ikalishi ebeldo noma amahashi adedonsa ikalishi lenkosi number 1 bekungamahashi aqeqeshiwe 2 bekumele libe namandla 3 libe nespeed but the man ozazi ukuthi ubani in the spirit wagijima washiya ihasho kuthiwa liyagijima linamandla. Bazalwane, once wafunda ukuzazi kunezinto that will not shake you. Ngeke ushake ukuthi emsebenzini they are ganging up against you. Ubabuka kancane bese uthi prepare your gods because my God is ready. Manje wena ukuthuso ukuthi emsebenzini banokukushaya cold shoulder bakutshengisa ukuthi abakubamukeli sewuhamba ukuthi enxe kungikhulekise izimpi zingihlasele. Know thyself. Lento icela kimi it is exactly in you. Ikuwe. Give God a chance empilweni yakho so that he can introduce you to yourself. There were things